ngintshele ngomfana kagogo umcebo ocebe ngokwenza kwakhe ola lokho kwejobula ithobe wathi akazophilisa isizwe waphunyuka bempethe izitha zithi siyambamba kade sayebantu kwasumuthuli umfana ohamba nesithunywa kade sihleka naye izolo namhlanje akasekho isikhathi esinaso emhlabeni sincane ngoba siyazama ukuphila kodwa sazi ukuthi sophila isikhathi esingakanani kungcono sithandane sisaphila sitshelana amaqiniso emaketangeni wona osikhulula ngoba kwesinye isikhathi thina siyafihlelana amaqiniso abanye bazonda umuntu esaphila bamthande sengasekho emhlabeni bamgijimisela imbali emathuneni benethemba lokuthi uyophenduka idlozi elihle kodwa besadlanhlavana bebaphilela ingxabano bengazi ukuthi babangani kodwa manje sebenethemba lokuthi uyophenduka idlozi elihle abanye bathola umhlaba ngesifuba umoya wabo awulele ngokuthula ngoba kunenkinga abahluleka ukuyixazulula besaphila umoya wethu nokuphila kwethu kulele ezandleni zalabo abasiqaphe ngeso likamoya kwesinye isikhathi kuyabiza ukuthi sibahloniphe besaphila sibahloniphe bengasekho sibathande besaphila sibe sibathande bengasekho ngoba thina siyazi ukuthi ukuphila kwethu akukho enyameni kodwa kuhleli kwekamoya enwelele babukela emakhaya igama lami uSiniwe Imbongi ngiyanamukela futhi khona la kumcebo umfana kagogo YouTube channel uyazi ke sodila nama testimony nokuthi nawe uphile kodwa ngakhulumi kakhulu mkhulu ngicela babingele mina ngumcebo umfana kagogo uNgcobo omkhulu uMashiya amahle fuze fulela uNews iqadi thina safaka umuntu inqinza vuka sakhifilanga thina amanye amadoda ebiya ngamahlahla sabuya ngeenkomo sengisho mina kunompunyepunyana uphunya bemphethe umafavuke njengedangabala intombi zimbuka zihamba namasokazi kuthiwa ithambo lenyoka lihlabela imzondayo yahoshi ma awumfowethu Shithi ugogo nje mkhulu akazi ukuthi akekho umuntu eyokusukela wayibona nje naye mfethu uyayibona nje naye ukuthi hayi lensizwa khona la iya khona buka kuphi namhlanje mfethu ngizothini makwenzeka mkhulu kuba nobudlelwane phakathi kwabantu mhlambe aba nomoya mhlawumbe umuntu unesithunya nje abantu nje abanezipho zomoya makwenzeka mawukuthi kuyenzeka mhlawumbe imimoya ivukelana kube nokungazwani kwemimoya ingaba mhlawumbe ikhona indlela eyenziwa ukuthi kuhlanganiswe imimoya yabo engakusho mfethu ukuthi ke siqale la ukuthi isikhathini esiningi ukuxhumana kwabantu abanemoya kuvamisile mfethu ukuthi kusuke kuyidalwa ezibahlanganisile labo bantu ngoba if more ukuthi idalwa zakho nezidalwa zakhe zibona ngehlelo lodwa ziyakwazi ukuthi zihlanganise bese emva lokuziba nokuzwana akuvamisile futhi nakhona uthola ukuthi lapho unezidalwa ezinobumnyama uhlangane nomuntu onezidalwa eziphucuzekile ezipure ezidingishoyo umntaka baba kunako ke lapho ukuthi ke kuclash uthola ukuthi umuntu mfethu umthanda ibhadi kodwa kungaqondani yabo so exabaneni ke mfethu ke esikhathini esiningi yazi ifana njengani lento le ifana nje ukuthi uma uzohlangabezana nomuntu oyisangoma esikhathini esiningi mene banokuvumelana ukuthi lapha inyongena enkonzweni kuyaba khona umcimbi eniwenzayo ngoba kuhlukile mfethu kuhlukile okobungoma nabantu abanezithunywa zasemanzini nabantu abayinyanga amagedla nabantu ke mfethu ke abakholelwa ngendlela ehlukahlukene edluzini ngoba phela ukhumbula ukuthi kunamanye ama-culture nawo anenyanya zawo yabo so kuyenzeka mfethu ukuthi mhlawumbe ngesinye isikhathi uthi ufuna ukuya enkonzweni nesangoma sikutshela ukuthi beka imali emhlophe phansi yabo ilapho ke mfethu usucela kulezi idalwa ezimembathile ukuthi ke ucela ukuthi ke manje ke nithi uweqa yabo nenze into nabo mhlawumbe abathi mhlawumbe bathi ukugudlwa kancane yabo ngoba ukhumbule mfethu ukuthi ke ucansi mfethu nalo it's a spiritual thing yabo so ingakho ke liqale licelele kwabanye abantu abahamba nezidalwa zabo yabo and then emva lapho ke kuye kwenzeke futhi nakhona uthola ukuthi abantu bebexabana kumele kube khona ukuthelelana kwamanzi kuhlanganiswe lezo idalwa lezo ukuthi zehlise umoya
ngoba ngesinye isikhathi kusuke mhlawumbe kuphakame idalwa ezithize koyedwa walabo bantu laba bese emva lapho uthola ukuthi ke manje ke sekuba khona ukuclasha yabo lonto le bese kungabi nokuzwana so kuba nemicimbi ehlukahlukene mfowethu kuyikona ukuthi phela ngeke ngize ngigxile kakhulu ngoba abantu nabantu mfowethu benza ngeindlela zabo ezihlukahlukene but nje mfowethu engiyazi kahle ukuthi eyasemandulo indaba ukuthi ke ngaso sonke isikhathi abantu mebexabana vele ke nje kuba nomthelelana ukuthelelana amanzi so uma uthelelana amanzi umcimbi omkhulu lo woxolo yabo into eyenziwa even yenziwa ngisho namanye abangabona bala eSouth Africa ukutshengisa ini ukuthi manje sesiqala ubudlelwana obusha zonke lezi ingxabano ade zikhona kumele kube khona amanzi ukuthi kuyathelelwana yabo uhlambulule zonke lezi zinto ade sizisho mhlawumbe ngikuthukile mhlawumbe kube khona la ngikuphamisele khona isandla kube khona la engiye ngaphambuka khona yabo ukuze kuzolungiswa kufanele kube njani kuthelelwana amanzi so iwona mcimbi ke mina engiwaziyo esikhathini esiningi ukuthi ke even nabantu abanezidalwa mntakababa kuke kwenzeke ukuthi ke mfowethu ke nabo bayobambe nalowo mcimbi loyo ukuthelelana ini amanzi yabo ngingeke ngize ngisho ukuthi okunye nokunye mhlawumbe ngiyaunderstand yabo but ke njengoba nami ngiyigedla ngeke ngize ngigxile kakhulu ukuthi abanye nabanye benza kanjani yabo ngoba nendlela yeni yokwenza ngendlela yethu yabo nje mina mengiye enkonzweni yasekamereni mntakababa hayi mina ngiyaya nje ngokukhuleka ngoba esikhathini esiningi mfowethu ukhumbula ukuthi abantu abamagedla bafundisiwe abanye baba kuze ngamaphupho okunye yabo so nabo kusakuningi abasakumele bakufunde yabo endleleni zabo zobugedla but ke isithunya sobugedla siyafika sikukhanyisela ukuthi okay kumele wenze kanje ingakho ngesinye isikhathi ngiye ngithi mina abantu abayinyanga noma abamagedla uma usubona ukuthi usungene kakhulu ke manje kutheni mhlawumbe ke wenza izinto ezithe ukuphazamisa idlozi kumele kube khona indlela ke ohlambulula ngayo yabo ingakho mfethu uyinyanga kumele uhlezi ukhona izinto ogeza ngazo ukuze zingeziqhelelana nawe idala ukwazi ukuthi uqhubeke njalo usiza abantu yabo so even noma uxabane nabantu mfethu ufuna kube khona inkonzo yenhlambululo yabo ube nendlela nawe ohlambululeka ngayo ngoba mhlawumbe usuthe ucasuka wagcina mhlawumbe wavusa idalo ezithize ezophenduka zibe ulaka komunye umuntu uyayibona into engisho so ngingakho ngenza umzekelo ohlukahlukene mntakababa ukuze uzounderstand ukuthi mfowethu lento yedlozi ibucayi kangakanani futhi nakhona ihamba igcine kuphi so njengomuntu omkhulu wena onesithunya samanzi uma kumele usabantu emanzini akukho mhlawumbe izinto okumele uyizile ngaphambi kokuthi usabantu emanzini ngoba phela siphila nje empilweni ke la khona ke sabantu mina nginako mfowethu ukuthi ke ngiyisa abantu ebhavini Friday Saturday vele ufune lapho uhlambululeke nokuyisa abantu emanzini yabo so ngeke ngize ngiqamba manga ukuthi angazi ngalenza iphutha mfethu phela iqiniso kumele sibuye silisho yabo ngeke ukuthi angazi ngalenza iphutha kodwa ke ekwenzeni iphutha kumele ubike phela nawe usho ukuthi hayi cha niyangibona nami ukuthi ngumuntu bakwethu izidalwa zami ezinhle nami ngisabe nokuphunyuka lapha endaweni ethize bengisacela nje oshwele ukuze ngizokwazi ukuthi kube njani ngizokwazi ukuthi ngiqhubeke ngibe umuntu ohlambulula abantu ngokweqiniso ngihlambululekile nami so ngiyona ngiyalungisa ngaphambi kokuthi uyona uyalungisa izinto kunjalo mfethu ngoba ngeke ube perfect mntakababa ngeke ube perfect mfethu ene kuba kuhle mawuzazi vele ukuthi angikho perfect because wazi ukuthi uyilungisa ngaphambi kokuthi umkhulu sibafonele ne kunale ndaba ukhuluma ngomcimbi woxolo ingabe lo mcimbi uyenziwa mawukuthi mhlambe mina njengengingane kanje ngivele mhlambe nje ngivele ngiphunyuke bese ngibeka umama wami isandla esimene sina kanjalo kwenziwa kanjani ngokwesintu hayi mfuthu yabona ke into kanjalo uyahlawula ngoba kumele umgeze umama ngihlawula imbuzi mntakababa kufuneke umgezo umama uzithwese wena icala lokuthi uhambe uyokhuluma emsamo ucela ushwele yabo ngoba usuwenze manje into ke ezokwenza ukuthi uphendukelwe idlozi ngenye indlela yabo so naye umama kufuneka abe khona akulalela ukusho konke lokho and then emva lapho bese kubizwa abantu abadala ikhulunywe indaba yakho abantu abadala abaze baba badala ngisho nangaphezulu kwamawakho
bakho okuwaba abamakhehla noma izalukazi mhlawumbe ezisaphile ezihlotsheni bese ke emva lapho ke usho ukuthi cha kube khona ke ukudideka nanokuthi ke uweqe yabo ukuba nolaka wagcine usubeka umama isandla and ucela ukujeziswa and then laba ke abadala ke bona ke bazobe sebesho ukuthi ke ecaneleni njalo ke kuzomela ukuthi wenzeni sebeyasho ukuthi mhlambe ke kumele kuthengwe imbuzi ke kutholwe nomswana wakhona umgeze umama ngoba njengamanje nje ubusumbeka isandla usucasula idalwa and futhi kungenzeka ukuthi wena ke kube nomkhokha okuhlaselayo entweni kanjalo. Okay. Yeah, ugcine nje izinto zakho nje ifana njengenhlamba futhi muthuke umuntu omdala njengomama noma ubaba kuyenzeka futhi nakhona ukuthi kumele umgeze ngoba ukushaya umuntu ngamazwi nokushaya umuntu kanje kuyacishe kufana. Okay. Yeah, kucishe kufana. Ngokwesintu ke mfowethu ke kumele uhlambulule nezidalwa lezo osuzenze zaba nolaka. Wena ngeke uzibone namhlanje kodwa uyothi ekuphileni kwakho ubona into zakho zingalungi uthi ubona into zakho zibhimba ubuthi uthabathe hayi mfana hayi kuyabheka uthi kahle kahle uzoshaya ikhama asha manje injalo mkhulu ake sibathinteke mkhulu laba bama testimony laba bama testimony ndaba basiphatheleni hawu mfowethu ngiyithanda kabi lo mcimbi esiba nawo nathi la ukuthi senze iqiniso kwabantu mntakababa kuyiqiniso eliyokwazi ukuthi nezidalwa zethu ezibukayo zisho ukuthi hayi cha alright no bangekho baninganayo kodwa ke lana kulene phone no kodwa ke sizokwenza nje ukuthi kwenzeke sithemba ukuthi sobathola nkosi sizokwenza kwenzeke mfowethu ngoba phela abasabhizi ngalenye ifoni kumele ngiwinise umuntu 8000 phela manje alright mfowethu asivele senze kanje ungangena ngingangena noma phakathi okay simfonele siza ukuthi siphatheleni intokazi sizamthola ngoba laba bancane mfowethu kuzomela ukuthi mesimfonele singamtholi sivele mfowethu senze sure ukuthi mhlawumbe simfonela through phone call siza ukuthi idatha uhamba kanjani noma isimo somuntu obhizi mhlawumbe nama ngina airtime ngoba phela lezi ngcingo lezi angithengi ama airtime ngoba laba sebenzi bami bagcina sebefonela amasokawo ngoba nathi ngeke bayeke ethi ngoba ngeke ngayifaka inhlanhla abayisebenzisanga themba ukuthi ikhona ke hayi sizwe sizwe mfowethu ukuthi usiphatheleni ngizozama nami ukufaka enye ingxenye airtime khona la ingasiphelele endleleni ingabe into ezovela iphele mfowethu yabo ubhizi lo muntu ubhizi usemsebenzini angibambe ne direct call ngenzeka ukuthi usemsebenzini okay hayi sibheke omunye mntakababa ngizama ukufaka nje airtime nami la ukuthi ibe ningana waliringa ngala okay usephumile okay sibheke nomunye ke mntakababa sibheke nomunye okay testimonies alright so ngizothi nje bese ngithi ubuzame futhi usuphakathi inside okay simfonele siza ukuthi usiphatheleni yaringa ke yakhe hayi baba okay Thokoza uncle. Alright salukazi. Ngiyaphila. Nami ngiyaphila gogo lana ke sishutha lento yathi ya YouTube na gogo ngiyabona ukuba nginezi testimony. Manje wena gogo bengifuna ukwazi ukuthi ke liphi ikhambi owalithenga and kuhambela kanjani manje? Ngathenga amakhambi amaningi sengize ngikhohliwe. But ekuyilona la kwenzela i-testimony. Ngasho ukuthi ini le yokuphuputha isiphephetho. Isikhafulo. Isikhafulo sangibisela umuntu wami. Ubaba wengane ngiyayizwa phela iyakhuluma ngalapho. Nkosi yami. Ngisakhulelwe. Nkosi yami. Wabuya. Yeah. Waphinde futhi
lobola. Hawu. Wakulobola gogo. Wangilobola mkhulu. Yabona ukuthi ukuthakathi ukuthi kuhamba kamnandi kanjani gogo. Into enhle yona gogo ngoba phela kuthi ukuthakathela into yakho ungaphazamiseki ngoba ungathola ukuthi leso slay queen ade sifuna ukukhipha sesihambe sagcina sasidide uyamshaya kodwa ngisibambelele. Hayi ngimshaya ngazo zonke mkhulu. Nazo ke mvithize gogo mvithize ungamnikeza ichance. Wena salukazi wavele walenza kusuku lami ke labamnandi yazi. Yeah, gogo hayi shuthi ke ngathi ngahlezi kodwa ukuhambela kahle ngoba ayikho ingane ezokhuliswa yodwa la sikhona sibuka. Yabona nje futhi njoba futhi ke manje nginale products entsha ke la othatha khona ianda yakho umuntu uyilethe la kumina hayi kuzobhupha. Kusazuba mnandi. Yeah, uyilethe nawe ianda gogo umubona ukuthi ngathi useyaphuma endleleni sikhande lento salukazi sikhande lento. Yeah, vele ngoba sekazinikela ngithi kumele achubeka ngithi. Yeah, athi ukuqinisa nesandla ekhipheni imali yokusupport ingane. Ibe kube ingane ngathi ingane yepresident imihambe emgaqweni gogo. Akho ngane ngeke iziyondliwe la sikhona. Yafuneka mkhulu. Hayi ke salukazi. Ngathi nabanye bangabona bayenza kuhle. Salukazi hayi ngiyabonga ngalawo mazwi gogo yezwa. Inkosi kubusise. Amen mkhulu. Amen. Thokoza. Hayi singabusachithi isikhathi mfethu sivele singene komunye kodwa uyamuzwa lo sisi lo uyamvithiza lapha uyamvithiza mfethu akamniki ichance kodwa ke asingeneni ngalana ke futhi ke sibone testimonies and then bese mva lapho ke ngizothi nje kanje ngingene noma ikuphi ngene noma ikuphi all right hayi ke usizwe lo ukuthi usiphatheleni. Okay, shuthi laba bangana amadata othi mlande fresh ngephone call sibone ukuthi uhamba kanjani. Sinyanga zesimanje manje sifuna nabanana abantu senza yonke into kuhle. Nazi ya. Eringa ke manje. Hayi cosh. Thokoza. Yebo mkhulu njani? Ungiright salukazi right wena. Uyaphila mkhulu khona. Nami ngiyaphila gogo lana ke sishuthi into yethu ya YouTube gogo ngiye ngabona ukuthi uke wasinikeza testimony manje wena gogo ngifuna ukwazi ukuthi wathenga liphi ikhambi and kukhambela kanjani kule testimony wasinikeza yona. Hayi kuhamba kahle kakhulu mkhulu ngiqamba maka. Hayi kuhambela kahle. Yeah, so wathenga nzalukazi usihlebele phela. Yathenga ukhanyisile. Yeah. Ngathenga ibutho lothando. Nazo ke. Kwaba imbiza. Kwaba isibunge. Kwaba idliso langaphansi. Yeah. Kwaba impepho ndambe ngidliso lelicatshwayo. Yeah. Yebo. So yini ke eyakusebenzela kangcono kuwo wonke lawo makhambi gogo? Nomcebo uhlaza. Wayithola ke le mali gogo. Awusafaki neye drinking ngaphezulu ke gogo ngiyadlala. Kodwa kuyangijabulisa gogo lo, kuyangijabulisa. So imali ingena kanjani nasalukazi? Kusahamba kahle kodwa. Hayi kwamba kahle kakhulu mkhulu, kwamba kahle kakhulu. Nazo, shuthi kwavele wavuka idalwa ke lezi ezayifuna impumelelo zazohlala kuwena. Ngathi singakukhanyisela njalo gogo yezwa. Thokoza mkhulu. Ubone nawe ukukhanya ongakazi wakubona kube ngathi uthwele kanti uyisebenzisela nje wena iyiwasho and ukholelwe idalweni zakho salukazi. Thokoza mkhulu. Yeah, kube nosuku oluhle salukazi yezwa. Siyabonga mkhulu. Thokoza. Hayi mntaka baba, ngiyacabanga ukuthi sibaqedile sakhuluma mfowethu. Yeah. Nabo bayikhulumele nje weza abantu bajabulile. Injalo. Mkhulu ngaphambi nje ukuthi sibadedele ungabuye futhi bakhumbuze mkhulu ukuthi usebenza kuphi kanjani. Okay. So mina la ngisebenza khona bakwethu ngisebenza eBaramoli opposite ama Towers ase Orlando. Kulaba abafuna ukufika bazongibona Friday, Saturday and Sunday ngiba neBav la khona ke abantu ngiconsulta nabo angitshela umuntu
inkinga yakhe ngoba ngiyigedla angitshela ukuthi ufuna ukuthi ngimsize kuphi nakuphi bese ngimhlanganisela ke inkambi ezoqondana nalezi inkinga abhekene nazo and then bese emva lokho ke Sunday ngiye ngiyisa abantu ke emanzini phakathi neinsuku sometimes siyaba nezipesheli bese iba nezipesheli yebo gogo namakhehlo umuntu methenga ispecial sike simthathele ke umuthi la ekhaya sihambe somdelivela wona qathatha emzini wakhe ukuthi uhlala la eGoli ukuthi futhi nakhona uyanqena ukuthi alinde uyayigibelela kumuntu eze khona la esigodleni azozicollectela ngoba phela niyabona nje indawo yinhle futhi uthola nanesikhathi ke sokuthi uhlale kule studio sethu inkosi yami bese ke emva lapho ke kulabo abahlala ngaphandle ke kwase Johannesburg sibe sisiyaba courier so kuba u60 for 7 to 9 days kuba 110 for 3 to 5 days hayi ke lapho ke sokuwuju nje kuphela kumnandi nje kumnandi ya ayinjalo nje futhi ayishintshi sihlangane ngokuzayo thokoza